Kwenza ukuthi ngimbikelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi uqinisekisa usubscribe uthola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Udaba olamba phambili ey'nkundleni zokuxhumana udaba lowesifazane oshayiswe ke yiloli Owesifazane. Emva kwalokho waphanga iselula yakhe amadoda amabili obengathi ke azomsiza lele phansi. Lokhu bekudalelwa bezimo eziphuthumayo benkampani yonogada Reaction Unit South Africa kuyirusa sigameko sokushayisa kwesifazane nomnyango 23 senze ngolesithathu emini emgwaqweni u-R102 ke oyingane wethu okhulumela ke irusa umnumzane Prime uthe ke omunye wonogada baba beqapha ubugebengu endaweni kanti uzosithela kwesifazane lemelelele phansi emgwaqweni. Iloli lamanzi ke lawa Power Star beliqheleke ngebanga eli-200 meters nalapho ke kulele khona owesifazane kusolakala ukuthi owesifazane ke ubewela umgwaqo ngesikhathi eshayiswa yiloli. Kusho ke uPrime uqhube wathi ke umshayeli weloli udle phansi ngezinyawo walishiya kanjalo ke iloli. Kuthiwa ngesikhathi elinda usizo owesifazane obelimele ubeke seqhamuka amadoda amabili afike amkhuthuza ashachitha ke neselula yakhe iHawaii noma iHawaii Nova. uPrime uthe ke umuntu obedlula ngendlela futhi ke ozivele ukukhuthuza umgila uchazele onogada babo ke abebekule ndawo ukuthi ubebuka kanjani amadoda. Kuthiwa konogada babeke sebephuma inqina bethi ungathi abasola kanti ke babuya ke belambatha. Owesifazane ubesenyonga noma ubesexilonga khona ke endaweni yesigameko wasephuthunyiswa ke esibhedlela.